Yabo nje ukuhlala emgwaqeni kunzima kakhulu. Yabona ngihlala emgwaqeni ayikho indawo engahlukumeza ngayo njengemgwaqeni, kodwa ngokuthi ngase ngingenayo indawo engaya kuyona ngokucabanga kwami ngase ngihlale emgwaqeni. Yazi emgwaqeni bhuti wami ngitshela ukuthi kahle kahle iqiniso lithi akufuneki umuntu. Akahle kahle lento ekuthiwa i-3 kid yavalwa. Kuney'ndawo ezaze zenziwa zakhelwa abantu abahlala emgwaqeni. Emgwaqeni into yokuqala nje unokushawa abantu ungazi ushaweleni ungenzanga lutho. 2 yabo nje njoba kubanda kunetha kulezi insuku zamanje kunabantu abasebenza kamento abahlali bethatha into zeni everyday zokulala elala ngazo. So uba umuntu ngathini uyagodola kuyagulwa izifo iningi. Yabo nje kunento indawo ethi seCathedral eThekwini ungabona ukuthi each and every day abantu abaya khona begula kwenze kanjani. Kunabafana mina abashawa bobulawa phambi kwami noma bengekho phambi kwami kodwa abashawa belenzileke bona icala ngokuthi base bazi ukuthi bahlalaphi. Kwafika nje kwangungwa abantu abegqoka into ezimnyama bashawela lapho baze bashonela lapho. Uma uhlala emgaqweni ushawe wazi washona noma ugula noma ugula nje ngiqala umuntu ogula uma ugula unamachange amaningi ukuthi uzoshona ungathendiwe uma ungenayo amandla ukuyela esibhedlela ngoba thina sisuke sijaha ukuyophanta esikwazi ukuphantela wena futhi awuqala uvela ugule nje ungaphelelwa amandla. Unento ukuthi ungaya esibhedlela usanawo amandla okuyo kanti awazi ukuthi kusasa azophela. Uma ugula ama-germs ukungcola wasemgaqweni kuza kwena kakhulu kuyakathenda kakhulu. So mungayanga esibhedlela uzophelelwa amandla. Mushone lapho uzolandwa after 7 days noma 5 days usunuka kukhona iphunga selikhona. Cabanga ngoba nathi silala nawe siyashintsha indawo yokulala siyolala kwenye indawo. Mina nje emgaqweni ngeke ngitshela ukuthi njoba ulala ngiyalinganisa ku West Street ulala ku West Street isonto elilodwa uyashintsha isonto nesonto ngoba igameko ziningi. Abantu mhlawumbe kubanjwe inkunzi kunabenilala nabo abaxuthela ukuthi kunabaxutha ngala nilala khona ukuthi babamba inkunzi kube ngase balele nani kanti cha kuyoqhamuka umuntu babamba inkunzi. Abantu abazofika lapho bezo destroy noma bezoshaya namaphoyisa azoza kunina ukuthi kuba nje umuntu ovuke la uzosho njalo sisoba nje nomuntu bento banje athi hayi umuntu ubevuke la shothi niyamazi niyamfihla. So sishawela nabantu esingabazi kuyingozi ngokuthi noma nawe kuyayibamba inkunzi umeke wabanjwa noma ungayibamba inkunzi ufela abanye amacala abantu abangawazi ongawazi ngoba unomuntu lapho uzobanja izolo oyinkabi mhlawumbe abangamazi ngoba kubanjwe iphoyisa abasazi abantu angithi uswenkile useThekwini awazi ukuthi ubanje uyiphoyisa noma usebenza kanjani noma mhlawumbe uyaziwa meke wabamba lo muntu inkunzi ukubonile ukuthi nihlalaphi noma ntambama noma isekuseni nivuke la uzozama iskimi sakhe ubone ngoba kupaka itaxi nishawe ngenhlamvu nize niphele nonke. Yabo nje kule ndawo kuthiwa ise ngase-bridge lase eDurban station sake salala nakhona lapha kwafika kwapaka iquantum nje la dedela ngesibhamu uwaye khona bashona nje abafana abawu3 ngibaziyo ngokuthi sazana eThekwini. Kodwa engizama ukucacisa ukuthi emgaqweni ubungozi bokuqala nje awukho safe uhlala ushawela amacala ongawazi noma ekhona abantu abakuthanda ngoba uyazi abantu ngikutshela baney'nhliziyo ezinhle. Kunabantu abadabukayo ukuthi awu kodwa nkulunkulu kazi kwenzekani kulezi ngane kwenzekani thothi umuntu uyadlula afika nibuza ukuthi hayibo nindaba kwenzekani noma ngekani nisho nonke into efanayo mhlawumbe nizoqamba manga ngoba nifuna ninika imali kodwa kunabathi nje bafika ngama-food parcel banike ukudla badlule bahambe. Unless mhlawumbe kubezowa khona mhlawumbe usisi noma ubhudi noma wangakini ozohlala njalo ekugadile noma ezokubheka njalo. Mina ngikakhumbula nje ngaba nenhlanhla mfethu ngeke ngiqamba manga kunosisi nje wasemevini namanje siyakhuluma naye waba isibuso kakhulu empilweni yami ngoba angimazi mina naye kangala akasona isihlobo ngokuthi abantu abafani. Umuntu wayengibheka every day lo yamuntu uyabo futhi ukuze waba nesandla ekuthena uNkulunkulu ayishintshe ingqondo yami ngicabanga ngendlela ngoba ngangihlale ngiyibuza amasambili ukuthi hayibo lo sisindaba abantu engihleli nabathi hayi ujola nawe uyakuthanda lo ngithi mina cha mhlawumbe ngiqinisile phela mina kodwa ngiyibone leyo nto wayihlale ezongibhekiso ukuthi hayibo manani unjani angimazi lo sisi ngeke ngiqamba manga uhlale eMayville nama ngihlala khona usethola umsebenzi eMalvani umesho ugada sokuthi ingane zakhona eMalvani kodwa nje uhlala eMayville
mekubanda guys ekseni sithathela ingubo zethu zonke ngoba sifike sikhumule ingubo zangayizolo munazo ingubo zokushintsha esithola nje khona lemgaqweni so sikuzoshisa ekseni siyibeke sigoqe siyibeke mekufika umetro wayithatha awusenalo ukuthi ususeni ngalokho oselingakho mekubanda yazi ukuthi ulala ngamasaka emgaqweni ulala ngoplastic ufanele nje show ukuthi uthola ikhosombe akekho umuntu la emgaqweni ongakazalele ngoplastic ingubo zitholakala ngokuhamba kwendlela ngokuthi khona into ekuthiwa uke emajalidini noma emafletini ukuyothatha into zabantu abasebeyilahle bangayisebenzisi nabantu abakhonzayo abamandiya abathanda ukuthi bakuphe mhlawumbe abomuntu akubuze nje abe nofeka ukuthi hawawusho yindaba ulalela uqamba amanga uthi hayi mina ngashonelwa abazali ukhona amanga ozowasho ngoba usuku expecte lento afuna ukunika ngaleso sikhathi alright akunike mhlawumbe ublanket mumusho uzodayisa ulale yabo ziningi nje izinto zenga kodwa sengizama ukuchaza ukuthi bakhona abantu abakunakekela baloku bekusiza mhlawumbe athi fika kumina njalo uzothola imali yokudla nje usuke ungamtshelanga iqiniso umuntu onjalo ngoba ngine-show umuntu okubizela ukuthi akhathazeke ngawe usuke efuna ukukusiza noma engekakusize all out kodwa indlela awufuna kusize ngayo wena kuba yile omtshela ngayo muthi wena awunabo abazali awubhemi noma ufuna akuthengele ukudla kuphela akusize kanjalo mina nje uyazi ukuthi ngiyabhema kodwa wengangithengela ama-drugs loyasisi yes uNkulunkulu nje ambusise angiphathele ijacket thatha indaba ogqoke ngithi mina anginayo ijacket umetro ukuthathela izinto zethu ekseni kune truck ethu usakasaka la oqoqa zonke izinto ojala uklina nje nabantu abayidayisayo abaklina so thina ugcila kakhulu ukuthina ngoba vele siyangcolisa itheku ngalezi ngoba asinazi indawo zokuyibeka siyibeka ofithe endaweni yamasipala ingakho behlale beyithatha every day so mekunetha kanje ngiba worried ngiyibuza uNkulunkulu wami kambe ngasurvive kanjani into esurvive ukuthi umqondo wethu mesidla ama drugs usuke ungekho kuyiqiniso suke singasayiphileli thina suke siphila ngalomqondo lo usuke si under influence ngawo ngoba amakhaza ayakushaya uyazi ukuthi mekunetha uthi uyophanta uphante kunetha uhambe kuwona lawo unethwe uyazi ukuthi uhlala nazo lezo ingubo zakho onethiwe ngazo ulala nazo umanzi unjalo zize zomele kuwena ngoba awunakho phela okunye uzokwenza njani awucabange kuzonetha isonto lonke ukuthi ubanjani nje awuguli unani kodwa ngokuthi idrug likwenza ukuthi ungayiboni yonke lento nangakusazi uvuka wenze njalo umanzi izingomanga kahle lezo zinto uhlala phansi nje mubhema kuphela mina into ngihlala phansi mengithi mengibhema kuphela mangaqeda ukubhema kufanele ngisukume ngihambe ngenzela ukukhotha na izinto ezibalekile noma nabantu amahloni ayaphela muhlale emgaqweni ngoba usuke unento ozoyitshela abantu mebekubuza ukuthi indaba uhlalela eyamanga owaziyo na inhliziyo ukuthi yazike lokho nginamanga ke nje la mina ngangikhumula ngaqabanga ngathi mina uantu ushonile awucabange nje leyo nto uNkulunkulu ihlaze njani ngoba ngithola umuntu owazana nefamily yami ngifuna nginika imali ngoba lento isuke ingekho kwena ngangifuna nginika imali ukuthi ngigoduke kodwa ngazi ukuthi ngiyobhema mina ngithi mina yazi kushoniwe ekhaya ngicela ukuhamba bandla ngicela ungiphe imali yokuhamba anginike lo muntu imali athi azabe nenhliziyo ebuhlungu mina mengisuka kuyena ngiyazi ngiyosebenzisa ama drugs ngibuyele emgaqweni ngitshela ukuthi ngilelo sonto ngangaba nebhadi lokuthi ngahamba ngeenyawo ngangithi ngithola icathulo ziqhuma ngathi ngithola icathulo zilahle noma bayintshontshe noma nje ngijahwa abantu ngishawe zisale kanjani kwaphela isikhathi eside yenzeka lento ngoba ngangiqamba amanga of which ayebhedi kakhulu lama ngangawaqamba ngoba ngawaqamba ukuthi umuntu ongithandayo ngithi ushonile ngoba ngifuna imali yokuthi ngibheme ebephila so yabo lo sithi nje wasemevili wanginika ijacket namanje ngithi mina ngiyibuka le jacket ngisho ukuthi yazi le jacket le iyangisiza kanjani emakhazeni ngoba kuyiqiniso ngangisiza manje bengisathanda ukubhema ngisho wanginika izinto ezintsha manje uthi ngicela ugeza ushintshe meke wahamba ngizoyikhumula ngiyoyidayisa ngoba izona izinto ezizoyidayiseka ezisazintsha kahle mhlawumbe emgaqweni ufanele uhlale ungcolile ngoba akufanele kube nententsha intentsha uyabona ukuthi noma ngasawona ngodayisayo kufanele ngihlale kuwena ngathi ungathengela umuntu nje into angekwazi ukuyidayisa futhi ke kuyabheda ngoba ayikho into engadayiseki ngisho abethi uyisekene elinjani ngisho abethi uyinte ebheda kanjani muse emgaqweni udayiseka yonke ngoba ila kuhlangana khona abantu abanenkinga ezahlukene abanendene yahlukene ababona ukuthi yonke into iyasebenza ngempela abantu bangaphandle so ayikho kahle into engadayiseki ingakho ukuthi umuntu ugcina edabukile iskipa asigqokile kodwa
ebekade ethengela izinto ezintsha ngayizolo. Bengina lento ukuthi mina angazi uNkulunkulu kuba angazi uNkulunkulu ngempela ngoba lelizwi liseduze nenhliziyo yami lithi konke kusebenzelana kube ngokuhle kulabo abamthembayo. Yazi mina abantu engikhule nabo nengizwane nabo ebengifunda nabo esikoleni kunomfana nje ekuthiwa usiphe umfana wakhe usekhulile manje ngimthanda ngendlela eyisimanga ngoba ubaba wakhe bewumngane wami, the best friend of mine. Sathi siyoganga ePine Town siyontshontsha nje emajalidini okusho ukuthi ukubaleka kwethu ngoba sajaha amaphoyisa siyontsha emajalidini sasinomkhuba ukuthi sijontsha amagolideke siyontshontsha asibanjwanga the same day kwadlula iweekend eyodwa. The following week bantu bazoya bona sebehamba bodwa bebehamba bona kanti izithombe zabo zigcwele amaphoyisa ePolice ziyafuneka angani abafonelwa bampintsha noma kwenze kanjani but okwenzeka kuthiwa wajahwa wangena epaki ngoba ngangekho wangena epaki eSanlam Center waqasha esihlahleni watholakala esihlahleni esedutshuliwe kodwa engakwazanga ukwehla. Ngitshelwa mina ifamily yakhe kuthiwa isifiso manana kwenzeke nje usiphe utholakala efile kanje kungaqali lokho umuntu babesikimana ngoba kuyisikima esiningi wawuthola ukuthi leli sonto ngihamba nalaba kulela ngihamba nalaba ngoba siyahluka mina nginemali asikudinga sokuthi ngiye ngiyozenzela into zami. Kwakuthiwa kuthiwa uDuntu uhlala ngasekhaya kuDuntu wadutshulwa nje edutshulelwa amacala abanye abantu yena wayengekho. UDuntu wayethandela ubumnandi eyiphuzela kodwa ngokuthi uzwana nathi thina hlale sinemali esibamba ngayo inkunzi esitshontsha ngayo. Uma umuntu uyakuthanda ukuthi uhlale unjani uzwana nabantu abahlali bekuthengela izinto. uDuntu nje may he so rest in peace washona kanjani. Owokugcina uSaddam engicela ukukhuluma ngaye. uSaddam wangasekhaya iningi imali engayidla naye nje imali yasemadrugsini ngoba bengivakashela ekhaya kwenze kanje uSaddam waqala washona labazali bakhe bawu besemza kamnandi ma-transnet waduma ngasekhaya enemali imali zabazali bakhe. Ngaleso sikhathi mina ngangazwani-ke naye sangakazwani nje naye so kwakwenzeka kanje wadayisa ama-drugs wabhema naye ebhema kodwa evunyiwe nje ngaserandini ukuthi mina ngunjani ngihlala kuphi ePine Town ngushoshoba ngiyashoshoba. Okay-ke mase siyazana elokishini kodwa ngikho suduze naye ngoba phela usanemali kuze igebengu kuyena lezi agcina esethenga kuyena inombolo wayithenga-ke may her soul naye rest in peace. Kodwa nakho engifuna ukubalekisa ukuthi sabuyela sazwana noSaddam ngoba mina sengiyingconywana sengathi khona imali enganginayo kanti ngangidla imali nje ngiyiphantela kancane sengidayisa kanti ngizobuyela kuma drugs ngibhema. Wayehlala ekhaya kanti ngoNkulunkulu mina ngahamba angisazi ngangiyeka siza abantu ngahamba ngasiza abantu ngenza mengibuya kuthiwa uSaddam ngane wakho uyagula uvuvukele wenyawo ngokuthi aphambana ngangimbonanga angiyangishe emncabeni wakhe kodwa kubo ngangilala kubo sibhema ama-drugs naye buyela lekhaya sibhema ama-drugs ngangaye emncabeni wakhe ukuthi ngangingekho encwatshwa ngatshelwa nje efonini ukuthi hayibo uSaddam umngane wakho uyancwatshwa uzobe ukhona yini. So manje akekho umngani engathi ngikhule naye empilweni yami bonke abantu engizwana nabo amanye mhlawumbe ngiyabalibala kodwa abasekho manje njengoba ngiphila nje mina abasekho. Ngani na lento ngishiswa yini na ngishiswa ukuthi ngimbuka nje uNkulunkulu ukuthi kuko konke okwenzekile empilweni yami right khona amaningi ama-opportunity engiluzile izinto ofanele ngabe ngikude kunazo education wise I'm brilliant sports wise yabo kuko konke lokho ebengikuplanele ifuture yami okuhle kangaka kwangiluza. Kodwa nayo into futhi uNkulunkulu aphinda ngipha yona the gift of life wangipha ukuthi ngiphile regardless kuko konke osekwenzekile. Ungiphilisela ukuthi ngikwazi ukuthi ngikhulume ngakho ukuze ube khona umndeni ozoreflecta ulidinga usizo ngalento engisuke ngikhuluma ngayo.